Southgate Business Park iyikhaya lamabhizinisi abalelwa kumakhulu amathathu. Abanikazi balendawo bathi zibalelwa kwizinkulungwane eziyizikhombisa izimoto ezisebenzisa lendawo mihla namalanga. Bakholelwa ukuthi kubeke bekufakwa amanye amasango okuthelela imigwaqo emgwaqeni onguthelwayeka u-N2 bekuzophoqa iningi losomabhizinisi bakulendawo ukuthi bavala amabhizinisi abo. Indawo yokudayisa izimoto zakwaToyota kule ndawo nayo ke ikholelwa kanjalo nokwenza ukuthi ithathele Isanral izinyathelo zomthetho. Now there were parties in the KZN who had obviously taken us to court. They were objecting to us going ahead with the project. But once we decided that since there are objections that side, let us not develop on the KZN side, the legal contestation or dispute then did not arise, because then why are you in court if you are no longer developing on the KZN side? Isanral manje sizobheka kwezinye izifundazwe. We will not proceed with the project on the KZN side, but we shall proceed with the Winelands project on the Eastern Cape side. Izinkampani ezithintekayo zenqabileko ukuphawula ngenxa yokuthi sisaxoxisana nabameli bazo ngale mphumela.